Uke wahlangana nomuntu umfake empilweni yakhe, izinto ivele ivaleke zonke. Wake wahlangana nomuntu umfake empilweni yakhe, izinto ivele ikhanye zonke. La empilweni kuyenzeka uthanda umuntu ngisho ekubhedela, uthi uyakhala kuthiwa bekezela, ma umthanda umlahlelani, ngeke kusize ukumyekela. La empilweni kuyenzeka uthanda umuntu ngisho ekubhedela, uthi uyakhala kuthiwa bekezela, ma umthanda umlahlelani, ngeke kusize ukumyekela. Izinto enginazo manje ngaba zikho kube ngaqhubeka ngahlala othandweni.